Speaking lesi. Yasibona serastile sesikhulile sesisidala. Na, serastile speaking sakho na. Wema. Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesizwe TV. Sesiphinde ke sabuya ke nje uhlezi wazi sihlezi sihamba sintanta ke sihambela ke noma sikulethela ke umsebenzi ke wethongo noma umsebenzi ke odokotela ke ababalaphi bendabuko. Namhlanje ke sisendaweni ke ekude kakhulu ke from last jolo kuba khona sise Pietermaritzburg eintabeni ke la sikhona ke siyinsika yesizwe TV1 sihamba ke nodokotela ke uDr Mathi Enyoka. Namhlanje ke kunomsebenzi omkhulu azowenza sizowuveza abantu bewubona ukuthi kahle kahle uDr Mathenyoka mekuthiwa uyasebenza usuke enzani usuke ezokwenzani mekuthiwa ke ufikile kwakho ezokusebenzela khona noma ke ezokhipha ngoba ke lento esokwenza namhlanje noma esokuvezela namhlanje sakhuluma ngayo kwivideo oqala ngqa yakhe udokotela ke sizokubona ke namhlanje ekwenza bukhoma lokhu ade ekhuluma ngayo kwivideo ke so umlaleli nawe mbukeli ke ungakhohlwa ke ukuthi ke usubscribe ulike uyishare le video wenze sure futhi nawe ukuthi uyalandela ke ikhasi noma ke ipage lethu on Facebook no TikTok kodwa ke kuze ke siubone umsebenzi kadokotela asingene ngaphakathi simbone esebenza. Sondela sokuhlale lapha phambi kwamabhakede. Okay, gogo ngicela uzobona nawe la ube nesiqiniseko ukuthi akukho la ugujwe khona, akukho la unjani khona. Ngiyabona akukho la kumbe khona. Cha, khona. Ithi awuphethe ufuna bekhona mangikhuluma lapha endlini. Khipha yonke into. Sale ngiyimina nje kanje. Mathuba ngizokutshela bese uzofika khona. Ngizokutshela ungakhathazeki. Ngiyakubona kumele ukuthi uzozithinta izinto ezingakalokhu zana hayi khuleka. Ngicela ungizwise inhlabathi ekhona ngizwe ukuthi sinukela seduze. Hayi, uthi kwehla kancane. Okay. Awesome. Uzenzele wena mina ngizokukhiphela kuphela. Thatha le nhlaba. Yebo, ngizona. Mawuyifaka uyayibuka ngoba sifuna ukubona ukho nokulapho kule nhlaba. Ucele phakathi la. Ngifaka ngibucele. Uzokha uyithi. Ingene phakathi kodwa ufakele la. Quando passou o nome show, nome show. Aí o ana mati ngawuthi nje leceleni amathi ngobona ayihlukumele. Faka
ugoqozele phakathi. Ngithathe libeke eduze komgodi la. Nato. Ozana mfowethu. Ijuba lami liphi gogo? Inkukhu le. Oh. Sichela nawe. Samba shona nje. Buya la emgodini. Bafaza la emgodini. Ngicela usho-ke la ukuthi ucela ukuthi uma kuphuma lento ezophuma la ingaphumi yenze njani ithathe umphefumulo womuntu walekhaya kepha ayiphume umphefumulo wayo uphumele kuleli juba. Ngicela ukuthi lento lana esikhipha engathathi umphefumulo womuntu wala ekhaya ayiphume ithathe nanti ijuba leli siliphethe Umphefumulo uphelele. umphefumulo uphelele la kuleli juba leli umphefumulo Thela wonke phakathi lona. namelishini Yonke thela nje masifana ngoba asazozika la manzi. Thela lawa ke lawa ingangeni inzika yamanzi phakathi la. ya Ngathi ke ijuba elingumhlatshelo wala phakathi kule ndawana lesokhipha kona sibebeza kini lonke mathola mhlophe khanya. Sithi konke kokumnyama phakathi kwaleli khaya siyakuvithiza njengamanje siyakhipha ke njengaphakathi kwaleli khaya. Sithi sicela ukukhanya ke phakathi kwaleli khaya nezinto zonke ezivalekile siyakuvithiza sicela ke ukuthi ungamahla mhlophe. Sithi konke ukukhanya kabuze njengamanje phezulu kwaleli phakathi kwaleli phezulu. Sondela. Ngibona isiphethe uqala. Nakho uyabona manje. Eshe.
Dr. Joseph. Okay. Cela ungitholele amanzi kancane nje ngelo njalo ngizokuzisebenzisa sengizokwazi ukuthi ngihlambe izandla ngizokwazi ukubamba. Uzipholani lo? Bonina ngathi kuzipha. Cha sondela ungasabi uzobona. Ngathi uzipho lembuzi, uzipho lembuzi. Uzipholani. Yike. Senibonile ngathi. Yeah. Ayisivini. Uthatha iphepha lokho uthatha iphepha mthunga vulele phansi sengiyasaka. Ukuthi kungasaleli. Uthatha iplastic nje, iplastic ela yini? Ayingeke. Iyovuthukela phansi lento isale. Iplastic. Nanti iplastic ngemuva uyapi lona le. Uthathelani iphepha, thatha uplastic. Thatha uplastic. Ufuna ukuhlala. Hayi buka nje ukuthi ungasanga. Le mali phela ixhofo yaxhofo. Emanzi yashisa yashisa. Yeba Kuyisipiki noma yini? ucingo. Uthi ngisace ngibe ngaka. Kuba ngingaka. Ucingo. Uthatha indisho toplapha ezogezela endishini sengiyisaba le. Gezela phansi. Gijima mthombo indishi kulezi indisha le. Esoyigeza ngoshibushi. Awubala. Ngisacube ngaka. Lama. Indishi zikhona lapha phansi umthoba kithi uhamba zike nje umthomo ethuni. Yona. Hey siyasabela lento. Angazi ukuthi kwazilwe kwathatha indwangu ezimnyama. Hayi bandla, ngiyabonga ukusesha kwale ngane emafonini. Yeyi. Ngiyayibonga nezalukwazi inkosi esisibhekileyo. Ngibonga uNyasi lezulu inkosi engikunxusile ngathi ishembe ngathi kugenelela Nyasi lezulu. Ngathi uyalazi usisi lethu sihamba izwe. Hawema buka indwangu emnyama ngabe yani. Unyawo lenkulu. Lifumbathisa umuthi gogo na. Yebo. Lifumbathisa umuthi. Ukuthi ngaso sonke isikhathi wonke umuntu uzokubona njengomuntu onjani ophatha umthumo. Bangikhandela into. Njoba lolu nyawo libamba umuthi kanje. Yebo. Yonke into ozoyithinta wena kuzothiwa uphatha umthumo. Speaking this. Yasibona selastile sesikhulile sesisidala. Na, selastile speaking sakho na. Hawema. Na.
wema esike sicijwe ngapha nangapha ukuthi sibulawe-ke la wema ukani bawona lo mcijo ukuthi umcijo samkhonto sila lento iyinto yokuthi abantu uma benibheka benibuke njengabantu abangabulawa noma bangashiswa noma bengenziwa yini. yebo ushilo umfana wathi ufune nishiswe nomuzi nje wathi ngiyasala usuke ithubu khona lapho ngabe yini lo ngathi kumsana uyakubona ngathi khona umsana wathelwa kule nto oyiphethe umuthi ukuthi ufuna uwome nje uwome ngisho ukuthi akutholi lo muntu nje thola ukuthi no manje phela bandishile indala phela lento kodwa muyibheka kodwa manje nayibolile futhi la phezulu lolunyaka yebo uqinile libambelele ngithi libandishekile likhavile ukuthi ufuna uwome wome nje ube nje angithi uma ulifakile kanje kusho ukuthi belibeki kanje ukuthi ubamba umuthi kusho ukuthi ulibambise umuthi ngakho-ke kukunina-ke gogo njengoba ngikuvulile kanje kukunina ukuthi nithi akubuyele emumva noma nithi nje sibusisa amanzi useyobona uNyasa sewubona uNyasa ngoba manje ngikuphindisa phela manje kwayimanje uyakubona ukuthi awayigubhi into yami Ukhamukaphi umkhulu mokubhekisisa umngane into eqhamukayo soxoxa ungakhathazeki santomami ungakhathazeki soxoxa ngazi ukuthi kubusiswe kushiswe ngangibona ubaba uma kuzokhishwa izinto ekhaya athi kushiswe ledini angazi mhlawumbe kuyobuya kulula ngithi ukhona umuthi esiwufafaza phezulu yebo ukuthi kungabe kusabheke umuva kulahlwe noma kushisa mase kukunina ukuthi nikulahla noma nikushisa mase kushisa ayikho inkinga kodwa okubalulekile ngeke nikushisele la ekhaya yebo wesho njalo ubaba kufanele ethi nikushisele ushisela kude la enasikhona ukuthi vele nikushisela lapho nje yebo kodwa njengoba sizohamba akufuni kuhlalela ekhaya mhlawumbe isikhathi eside ungathola nje leso sikhashana manje bakuthatha umfana akubeke lapha ngaphandle la izokwazi ukushwatheka khona akuthathe nje umfana akubeke lapha ngaphandle ngekuvuthe lento namhlanje kunje yeka sezifika sezithatha ngaphandle okay dadewethu fakela amabhakede awu-3 obeke ngalo Indishile wafaka amabhakede nje bebe u3 ungamlekeleli ungabambele yena amabhakede awu3 uwenze ngale wabeke ngale amanzi u20 litha abagcwala wabeke ngale indaba yakho ngiyeza kuyona wabeke egcekeni egcekeni khululeka ne onamanzi angaso uthulule la befuna mhlawumbe siyishise khona namhlanje namhlanje phela njengoba sekuphumile emhlabathini ukhumbula ukuthi ulaka sekukhulu njengoba nje sekungaphandle kanje mina okwami ukuthi ngifaka umuthi ukuthi akudambise ulaka nje until uthole isikhathi sokuthi ukushise kodwa kungalali lokhuza ukuthi ngabe uyobasala phangaphandle ana kuzoboma masisha angazi nje ngoba lento ifanele basele ishebe tuzobekana umhlawumbe sithi ukuqhela mina bengibona kungcono kodwa manje uzothi ukuqhele ehlatheni sithi ukuqhela ngicela ungitholele ingubo endala ngokuthi khona izoshaya umoya yebo mkhona
Vuso. Awupilo phezu kwalo msebenzi. Sicela ufike ubuye-ke manje ngendlela engathi ungahlali phezu kwalo msebenzi. Vusa kumzimba. Vala kamakhala. Siyakudiliza ngesizotha phezu kwalo mzimba. Sicela-ke manje ukuthi uma udilika phezu kwalo mzimba bese uyadedla-ke phezu kwakho bese uyaqhala ngokwamoya. Uqhele nje uhambe uzithole la uqhamuka khona. Siyakuhlambulula njengamanje sithi suka uhambe uye lapho uvela khona. Ungasondeli kulo mzimba, ungabuyi kulo mzimba. Sicela udede uhambe uziyoshona nalapho uqhamuka khona. Bonke phezu kwakho sithi akudilika kuphela ubuyele lapho kuvela khona siyakususa. Gogo emva kwami 21 days ngaze ngizokwenza kanjani emva kwa 21 days ningitholele inkukhu ebomvu namakhandlela amathathu no Vaseline ibhusi lencane. Ngazi ngizokwenza njani noma yena usesagibele ezithekile. Vusa kumzimba. Kuthi noma ngabe uyolahla le ndlela meseyilahla konke okubi kusabe kuyo le ndlela siyakufanele ukuthi ungabuyi naye. Siyakhuleka Yesu. Siyakhuleka kanjalo dala lamadodana sithi nangumntwana wakho moya ngcwele uyakuthi. Sicela Nkosi yamakhosi umsize Nkosi yamakhosi. Uthi bonke ubuhlungu adibula phezulu komzimba wakhe budede nje manje. Hey. Kuzokhanya ke phezulu komzimba wakhe. Sicela Nkosi yamakhosi nazo zonke izintandla zakhe siyazibuyisana manje. Siletha kamanje kuhle nokukhanya phezulu kwakhe. Siyacela ke njengamanje ukuthi kube nila kenze ukuthi ukhanya ke njengamanje
uthi noma umntwana ke esezokwazi ukusondela ebuye ezingapha eThekwini lapho esizobe siyomqedela khona zonke into zakhe ngendlela efanele ibe khona ke eduze kwakhe nimnika amandla ke nabantu bala ekhaya bapha amandla bekwazi ukugcina zonke izinto kufuna bayigcine phakathi kwaleli khaya. Siyacela ke nabantu abeza kabi phakathi kwaleli khaya siyabadedisa ke namhlanje sithi abadede ke ngegama lenkosi lize phakathi. Ciphuza nje kanti isiphapha yavala ungaphinde ungene phakathi kwalendlu. Yavala ungaphinde ungene phakathi kwalendlu. Yavala ungaphinde ungene phakathi kwalendlu. Babuzana ngeke usebenza kakhulu. Ngishaya kukhona ngishaya. Yavala ungaphinde. NgikaGezibuso ngokwakha esigodini kwaShange. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu kubaba ungisizile iminyaka ngihlupheka ngingazi ukuthi yini wangikhiphela izinto ezinzima kakhulu ekade zisigqilaza phakathi kwekhaya. Ngibonga kakhulu angathi angaqhubeka futhi asiza abantu. Bese abantu kubaba nami ngisizakele kakhulu. Ngigula nabantwana ngekho kuhle phakathi kwalekhaya phela imali kuphela yonke into. Wakhipha kubaba wakhipha imali wakhipha into eyisimanga. Uzwane lenkukhu lufaka imicijo lafakwa yonke into. Kwafakwa inalithi, kwafaka inzilo ezimnyama. Kwafakwa yonke into engasile wakhipha ubaba sizibonele thina bengagubhe umuntu begubha umntwana wala ekhaya. Engaphethe lutho esandleni ubaba. Kepha kwaphuma siyabonga. Nami ngiyagezubuso njengoba wami esechazile nakwashaya sukuma nokukhulu kumbonga baba ngambona nje mhlazane engihlolela ukuthi uqonda ngqo kulento yami eseqedwe umhlaba. Nginethemba ukuthi siyoxazulula lento sibonga kakhulu baba. Sinibingelele siphinde futhi sinamukele ohlelweni noma ke kwi-TV yakho ehamba phambili insika yesizwe TV1. Dokotela sesiyibonile imanga sila endaweni yaseMaritzburg la udokotela ebephume khona ngengene kakhulu ekutheni ubenzani umkhulu uzosichazela ukuthi into ade siyibona njengoba ade sibona nje kwenzeka kumbiwa imigodi kuphuma izinto kunqanyulwa inkukhu amakhanda udokotela Dr. Mathenyoka ngisicela usichazele ukuthi la ekhaya la sikho namhlanje bekwenzakalani. Ngiyanibingelela ke nonke. La ekhaya into kade yenzeka. Bazamile ukungithola abantwana phakathi kwaleli ekhaya. Behlushwa izinto noma yinkinga ababhekene nazo. So namhlanje sifikile ke phakathi kwaleli ekhaya. Sakwazi ukuthi sibalekelele ngokweqiniso. Besibalekelela nje ngokweqiniso. Njengoba besiphethe ijuba lela elimhlophe. Ijuba elimhlophe lisuke limele umphefumulo wakulelo khaya ngoba kuyenzeka uthi ukhipha into emzini womuntu egqitshiwe mase iphuma nomphefumulo womuntu lapha ekhaya. Mase kuthiwa ufike wasebenza waqede washiya sekukhala. Dokotela. Lenkukhu suke senzela kona ukuthi ibambe umphefumulo wabantu balapho kulelo khaya. Siphinde sibuye futhi kunodade wethu la ohlushwa into eyisilwane. Kodwa isilwane lesi isilwane esibi ngoba lesi esiphila kuyena esinyama yakhe. Dokotela. Njengamanje bese ke samhlambulula ke besimhlambulula namhlanje simdiliza ngalendlela yesizotha yokuthi asimchithele igazi phezulu komzimba wakhe. Igazi sizolichitha futhi uma sesithola isikhathi elifanele ukuba sichithe igazi. Okwamanje besizokwenza njani sizomdiliza umuntu ngesizotha ngoba lo muntu ade kuyena umuntu phela ovusiwe lwa umuntu ekade sizomdiliza ngani ngesizotha. Besingamdluthuli besimkhipha ngesizotha ukuthi akahlale engubeni yogqoka mase yahamba ke yoshiswa. Ngenhlanhla enkulu ke phakathi kwaleli ekhaya bathe haya asibacupha sisho ukuthi sithi nje bayobona unyazi lezulu. Amen. Dokotela.